mina wine wena ungakasebenzi kufanele wena awusona isebenzi. Manje imali yami mina umuntu wakho cela ungimele kancane nginike imali mina ngisakhuluma nanangu ngikhuluma nanangu ubhuti ngiyabecela kahle kahle uyajwayela angijwayeli uyajwayela ungathi ngiyajwayela mina uyajwayela wena uyajwayela wena hawu uyajwayela usebe ngicela ngingamlimazi usisi ha stop wena usebe usebe hayi mhlola kaJames usebe Ngiyabingelela lana nkebabukeli beBlack Life TV kuhlelo isibuza ngokuthi umfunani umuntu wami. Ngibala nguStufuza Dlangamandla Izulu ngwakandlela Isibongo. So namhlanje ngihleli nobhuti uzosichazela kabanzi ngokuthi why elike namhlanje and ungaphatheki kahle kwakhe sizokubona ngihamba nesikhathi. Somana kunjani? Hayi kuyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi khona nesibongo nala usuka khona. Oh, Chepstein. Kuphi naye? Ngaze igama lakhe mina kuphela. Wena uhlala kuphi? Ngihlala Oshabeni. Oshabeni. Yebo. Oh, Oshabeni. Okay. Lidumile kakhulu lelo gama but angaze ngafika khona. So, ngicela ukwazi ke ngestory sakho nomuntu othandana naye. Nahlangana muphi unyaka? Nihlanganele kephi nendawo? Nanokuthi ke beniphathene kanjani ubudlelwano benu busanda kuqala and mekuya ngokuya kuhamba isikhathi kwase kushintsha kuphi mekuthi kwashintsha? Oh. Ekuhlanganeni kwethu nothando sahlangana eShowe. Okay. Ngumuntu ozifunela amathuba omsebenzi. Sahlangana nje kahle kwamnandi kwaumuntu engathi nje ngingatheni kuzoba into eserious into yamnayo. Up until size decide ukuthi simuvele ngala eThekwini. Sazoqasha so2. Okay. And ngaleso sikhathi asingabosebenzi. Sazama mina ngangaba nayo inhlanhla yokuthola umsebenzi. Yena ngenhlanhla yakhe naye nedlozi lakhe wawuthola umsebenzi. Nihlangane eShowe nje yena usuka kuphi waseShowe vele noma? Yebo, yena usisi waseShowe. Okay, so mase nibuya nonke niye eThekwini siniyoqasha khona senihamba nje anuthola umsebenzi. Hayi sihamba sinawo umsebenzi size nje ngokuthi sizofuna wona vele. Okay. So iMike the time isaqala irelationship kwathatha isikhathi singakanani ukuthi ni decide ukuthi nifuna ukuza nonke eThekwini senzohlala ndawonye? Hayi angeke ngisho ukuthi kwabe isikhathi eside because vele naye bewumuntu strugglishayo because nawo umsebenzi bewinto ngatheni bengenawo. Because uze wawuthola nje manje sesingala eThekwini sesihlala so2. Okay, so manifika la ube khona vele omunye wenu onomuntu amjwayele ngala eThekwini noma beniqala noba u2 engekho umuntu enimaziyo la eThekwini vele? Mina bengiqala ngeke ngazi kuyena because uyena organize indaba zokuthi singaqasha ngakuphi mina bengazi. Kwaphinde kwarenta yena futhi? Yebo, hayi yena orentayo because ngothola umsebenzi. Ubeyithatha imali yokurenta njengoba uthi beningasebenzi noba u2? Ama-piece job unyana lawo esathola lezo ikhathi because nami nginakho ukuthi ngibuye washe imoto lokho nalokho nje la ekubambe kakhona. Yeah. Okay. Nhlanhla le wakwazi ukuthi aqasheke esaluni. Wasebenza sekuhambeni kwesikhathi ngaba nezinkinga nami ezibhekene nami eziphoqa ukuthi ngiyolungisa isimo sasekhaya emakhaya. Ekuhambeni kwami cathi ngahamba inyanga. Mangibuya hayi ngathi akusasiyena umuntu. Usengishintshele sebuya late emsebenzini. Mangithi ngiyamthinta uthi ukhathele kade sebenza usuku lonke ngeenyawo. The time usagodukile ekhaya. Okay, before ugoduke
wahamba kahle kodwa endlini anigejananga Hhayi, asisange sigejane because ngahanjiswa nje izinto zami Zesizulu. nami. waku-understanda kodwa uma umchazela lokho Ya, wabuka kanje ngomuntu o-understand-ayo because ayikho into ebesike sixabane ngayo. okay so uma ususekhaya-ke benixhumana yini ngengcingo nikhuluma nje kufana nokuthi nisandawonye kodwa wena okude-ke benikwazi ukukhuluma efonini Bayi bengeke ngimfonele futhi bengingakazi nje akhombisa ukuthi khona into embi engayenza. Kodwa nje since ngibuyile angisamtholi kahle. so uma uthi awusamtholi kahle ushola ukuthi sonke lesi sikhathi owabuya ngaso awukaze nje nize nenze lutho Lutho nje. Nalokho benishaya ikapa nalokho nje ngitshela ama-excuse ukhathele mengingaboni ukukhathala uthi hhayi mina indaba njalo nje ngifunana nalento kuphela ayikho mhlawumbe into engingaba busy ngayo into ekanjalo. hayibo Nami sithanda ukungixaka-ke nami leyo nto ingakho ngithe ake ngibhalele lo hlelo. so yini oyibambile-ke kwenzekeni Kunama-call avamise ukungena efonini yakhe. Bengingakaze ngibone ukuthi uba kodwa ngiyasola ukuthi hhayi okungenzeka ukuthi mhlampe uyena lo muntu osemchithisa isikhathi because mina akasanginaki nje like isikhathi sami nje akasenaso sehlezi ekhathele zonke lezo zinto. okay ngiyakuzwa so wawusu mhlambe uyintshontshe inamba noma wenze njani uma unginikeza yona uyithole kanjani enye into futhi engidinga ukuyazi ukuthi ekuyithatheni kwakhe inamba uke wazama yini wena ukumfonela eceleni ungafiki nayo la ekhaya mhlambe nakhulumisana noma awukazi uzufone uvele wayiletha nje Hhayi cha bengingakaze ngize ngifone because umuntu ongafuni ukuthi ifoni yakhe ithintwe and futhi inamaphethini-ke lokho konke bengingakwazi mina because ngiye emakhaya ifoni yakhe bengikwazi ukuyivula mase ngibuye isishintshiwe izinto sengithela ngenje indlela nami ingakho sengiqala ukudideka. wena awushiyanga intombi emakhaya Hhayi cha mina mengekho uyena kuphela. ninabo abantwana Hhayi cha besingenabo. so what if lento oyicabangayo vele yiyo uzohlala ngokwazi uku-understanda ukuthi sekhona omunye ubafo noma uzomshiya mhlawumbe ubuyele emakhaya Akulula ngeke lo muntu ngimthanda kakhulu. Mangathiwa nje ngeke uzomshiya uzohlala ngoku-understand ngamele ngi-understand yo because ngiyamthanda. okay no ngiyakuzwa ithi ngikhulumisane nabo bobawu-2 ngiyathi uma sengiqedile mase ngiyakulanda ngiphe nje isikhathi esincane ngicela ukuthi usandezele bona ziyakhala manje siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo lwezothando sihleli nekhapuli yethu namhlanje izichazela kubanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwayo and baphathene kanjani mina nokuthi-ke sibaphathele-ke surprise enhle ethi bona sanibona njani siyaphila nathi ngicela uqala ngawe sisi ngicela ukwazi kama nesibongo nala usakhona igama lami nguNothando Nkosi ngisuke eShowe okay yeah ubhuti bayena Ulindo wamkhanazi. okay Ngihlala khona la eMlazi. Mlazi alright so ngicela ukwazi nge-relationship yenu la iqale khona bekumuphi unyaka and nihlanganele kuphi nihlangane kanjani nombani angangiphendula Ukuqala kwethu siqale last month. okay Last month kulo nyaka lo. so mhlambe ke yini owayithanda ngaye uqala ukumbona Ngachaza indlela ayenza ngayo nje. Ngachaza yena ukuthi umuhle yabo nje. Nempatho yakhe ngiyibonisa ngathi umuntu oright. wathi wena efikwa noma wena ufika empilweni yakhe wathi usingle noma wathi ukhona mhlawumbe umuntu omfice enaye empilweni yakhe kwezothanda Awathi singela wathanda. washo kanjalo alright yini oyithandayo ngomkhonasi umkhwanazi indoda right elungile inkosi yami nomoya phansi okwazi ukuphatha umuntu wesifazane uyayizamela ya imali nje ayitholayo uyayisebenza yena okay yeah so
ekusebenzeni kwakhe-ke nami while nami ngibambile la ngisebenza siyakwazi ukuthi sibambisane. Okay. Wathi kuwena umfice e-single noma wathi kuwena ube khona umunye udadewethu ndlela thizeni ube khona empilweni yakhe? No, mina ulokhu nje single. Wathi single? Yebo, asanawo umuntu anaye singana muntu phela. Awukazi uhlangane nalutho nje futhi efonini yakhe? No, bengikhona nje into esolusayo kuyena. Ngoba right nje. Oh, okay. So, ngithi ngibuze lokhu. If kuyenzeka ngelinye ilanga umfica nomunye umuntu obungamazi and uthola ukuthi bayaqhubha uthando lwabo aba right nje uyamthanda kakhulu lo sisi loyo, mhlambe ungakhetha ukumshiya baqhubeke or ungahlala kwi relationship naye umkhwanazi kodwa uhlale ngoku-understand ukuthi okay vele ke kukhona omunye and anginayo ayikho into engayenza? Hayi impela Nkosi sami-ke ku-understandeni cha mama ngeke ngize ngikwazi uku-understand why labantu be-relationship bethandana kahle futhi bengenayo inkinga bese mina ngifika ngithi ngizo-understand cha impela bengekwazi impela cha. Okay mkhwanazi, if kuyenzeka uthando uyamama nomunye umuntu ngelinye ilanga nje angisho ukuthi kuzokwenzeka cha, but ngiyabuza nje if ungasuthola ukuthiwa ukhona omunye umuntu amtshela ukuthi uyamthanda and bayathandana futhi ba-right, wena nje ongakaze uzutshelwe lutho awazi lutho kodwa uzibambele ngendlela yakho, ungahlala ngokwazi ukuthi ukhona omunye umjida noma ungamshiya uthando ubayekele kubona baqhubeke bobawu-2? Angaba beqhubeka ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu engaziyo ukuthi unomuntu akathandana naye. Okay. Bathi umthanda kangakanani? Ngiyamthanda. Okay. Mhlambe eminyakeni ewu-5 ezayo nizibona nikuphi nobabili? Athini ama-plans wakho njengomuntu wesilisa because ngiyazi ama-plans asuke ehlelele kunina, inini enilobolayo, inini enivelayo, inini enikhokhayo, nje zonke lezo zinto lezi ebusuke ebheke nina. So ngicela ukwazi ngawe ukuthi athini ama-plans, kuzokwenzakalani mhlawumbe eminyakeni ewu-5 kusuka manje uzibona kuphi nothando? Angizibona ngekude kakhulu naye ngoba seyaxoxela leyo ukuthi kumele ngazi ukuthi ekhaya kukuphi yabo, ngazi ukuthi imvelaphi ingaphi kuze ngikwazi ukuthi uma ukuthi sengakwazi ukuyovela kubo ngiphume ngibheke ngaphi. Okay. Nikaze nikhulumisana ngezinto ezifaka abantwana kanje kwi-relationship yenu, nikaze nibe ne-conversation enjani? Besingakhulumi lokho. Bengafiki lapho kwamanje kodwa niyofika one day? Ngiyacabanga sofika. Okay. Uthando la ihlala khona ubuka umvakashele noma uyena obesuka avakashele wena endlini yakho la hlala khona? Bengiye ngimvakashele endlini yakhe? Bengifike saqala kodwa manje angisayi khona, uyena usiza endlini. Why ungasayi endlini yakhe? Uyangitshela ukuthi endlini yakhe kuma-stand unenkinga yabo manje ngeke kwazi ukuthi akafuna ama-visit. Okay. Iqale nini inkinga yokuthi uma-stand abe nenkinga kokufika kwevakashi emqashweni wakhe? Eva senisafika nje emqashweni ama-stand bayasho thina akuvumelekile ukuthi kube nama-visitors. Ya umuntu akabe uyena nje ma ehlezi ahlale nje kuwe. Okay, so ubumtshontshisa mangabe umfikisa kona? Ya bengimtshontshisa kodwa manje akasayi nhloko. Akasakwazi manje. Uthe konje akekho umuntu akufice uthandana naye? Bewusingle? Yes. All right. Ngine-surprise yenu engicabangayo ukuthi nizojabulela kakhulu, so ngicela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda. Ngizocela basilandele yona i-gift yenu. Ngicela nisukumeni nje nifese ngala. Tosondezele gift yethu ube ngala. Ngicela niphenduke nihlale phansi. Nothando ubamba nje futhi. Wena uba wena. Nothando. Yebo. Ubani? Ulindo cabala. Manje sisiyona i-gift le. Yes, yona i-gift le. Ngoba ungiphathile inhlalo ufuna ukungishaya. Uyena Ulindo. Ulindo
umuntu wami omunye. Umuntu wakho. Omunye. Shoot sonke nje lesikhathi ngihleli nawe nje endlini wena nabantu bakho. Ngihlala endlini futhi ngihlala endlini. Bungakwazi wena lokho. Ngazi ukuthi Akaze akutshela ukuthi sihlala yedwa umuntu lo. Uhlala yedwa uhlala yedwa. Sandile. Wazi lokho. Ngazi lokho mina. Umbuzo Umuntu uyedwa futhi. umbuze manje uthi uhlala uba. Uthando. Yebo. Ongitshela ukuba lo Usandile. uhlanganisana naye. Ngiyena umuntu wami sengithandane naye iminyaka. Kahle udlala ngami vele, udlala ngami. Angithi ngiyeza lapho. Angithi ngiyeza. Udlala ngami yini? Abengadlali ngawo. Manje ubabhaqelana pho abafana. Angibabhanqela abafana ngisho ukuthi ngithandana nawe ngithandana naye. Kanjani? Ngiyanithanda nobabili. Kanjani? Ngeke ukuthi phela ngathanda abantu abawu2. Nokho phela kwenze uhulumeni wayivuma lento yepolitiki ukuthi uhulumeni ungena uhulumeni ngisebenzisa mina ngithandana nohulumeni mina. Usungilalele Futhi yonke nje leminyaka mina ngisebenzisa isivumelwano yabona kwavunyelwana ukuthi umuntu wesifazane usengakwazi ukuthi abe nani namadoda amabili. Mina ngikwazi Ngisebenzisa yini ungakazi ungitsheleke. Awuyazi naleyo nto. Mina ngikwazi ukuthi mina nginamanye amadoda. Amanye amadoda cha akusiwona amanye. Ngazi ngani noma khona. Awekho amanye manje makepesi. Wena uba makepesi manje. Uba makepesi. Ngangibiza makepesi yathi. Sinayi lezi. Usinayo. Yini yenza ususandile emegodukile emakhaya ube nopartner omusha? Yini ibe sinzima uthi umlindi? Noma ube shodisaphi indawo mangasamthandi ungamtsheli ukuthi mfethu ucasahlangani kube uthi uthola umunye umuntu nje yena usayazi ukuthi awusafuni ukuthi ube naye why umhetha into eyenza ukuthi ngingakwazi umtshela ukuthi angikwazi ukuthi ngibe naye isizathu sokuthi ngiyabona isimo sakhe sokuthi akasebenzi umsebenzi akawutholi so mangabe ngizomtshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngibe nawe lokho kuzomenza ukuthi abe nobuhlungu obukhulu. But ubuhlungu obukhulu manje abuzwayo bokuthi usekufice noLindo kanti uzazi ukuthi unonothando kuphela. Uyengazi ukuthi senijoyiniwe usekhona umuntu omusha empilweni yenu. Ngempela ngicongumuze kuba so fanele enze njani enhlizweni yakhe manje njengoba ibhibha nje kanje sekufanele enze njani? It's either uzokwamukela isimo ngamukela isimo. Yeah, it's either uzokwamukela isimo ngoba usekhona uLindo. Ngoba nakho akasebenzi yena. Hayi ngoba engasebenzi. Hayi ngoba engasebenzi. Ngoba ngikhona mina ngikhona nani? Cela ungilenta kancane ngiphendule. Ngiyabuza. Ngilenta ngiphendule usisi. Into eyenza ukuthi Sandile agcine esethola eseba nomnakwabo. Ingoba yabona the time mina ngiphuma emsebenzini. Mangiphuma emsebenzini ngisuke ngikhathele ngaso sikhathi. Mangiphuma emsebenzini mina kumahliphi umsebenzi lokho endlini. Akenze lutho ulele umuntu wakhona. Yini futhi ofayela qala phansi la endlini. Aqoqe enze yonke into umsebenzi umsebenzi endlini. Ileye nefayela ngabe uyayenza mina while ngisemsebenzini. Wena uhlezi nje ubuye emsebenzini uthi ukhathele. Mina kanti angikhathali. Awukhathali ini? Because mina ngihlezi endlini. Alright, umuntu ongasebenza akakhathali. Yes, sihlala sonke. Azongitshela phela umuntu ongasebenza akakhathali. Ngicela ngithi angifika nje endlini yakho azongitshela ukuthi Uthando ngiyabuza. ngeke banike phakathi nobabili. Uzothi nobabili ngive bani wathi umastende ngithi unenkinga namba visa. Manje lo uhlala kanjani lo? Yena uhlala kanjani umastende wathi umuntu engafika naye lo ngafika naye emakhaya. Manje ayibona kanjani ukuthi mina ngiyivisit? Ngoba uyivisit ngithi ufikile man ufikile kwena kule relationship yami naye sikhona sizobabili sithandana ngithi angithola angaze ngajulu futhi ke uyivisitha ke nawe kule budlelwane sikubona manje nothando kahle kahle kwenzakalani la angicacisela wena while ungakwazi wena ukwenza imisebenzi ofanele uyenze yasendlini ngoba wena ngithi awukasebenzi ngisho mina futhi wena ungakasebenzi kufanele wena awusona isebenzi manje imali yami mina umuntu wakho cela ungimele kancane nginika imali mina umuntu wakho nguba nangu ubhuti ngabe celeni kahle athi uyajwayela angijwayeli uyajwayela angijwayeli ungathi ngiyajwayela mina uyajwayela uyajwayela wena ngijwayela uyajwayela wena hawo
Uyajwayela isifebe, usifebe Ngingamlimaza kahle. usisi. Ngicela ngingamlimaza usisi. Isifebe. Ha! Stop. Uwena isifebe. Isifebe. Hayi mhlola kaJames. Isifebe. Shuthi uLindo umlande ngesimanga sokuthi uSandile bengayenza imisebenzi yasendlini wena mawusemsebenzini. Shuthi ungene kuleso sikhala sokuthi yena afanele abe busy endlini wena mawusemsebenzini. Yes, nafanele mangabe ngisemsebenzini nafanele ngifice endlini mina ku right yonke into. Kanti So that izoba right. Yabona inkinga yakho uthi ucabanga ukuthi ngisebenzi. Angisho ngicabanga ukuthi le uba nathi umuntu osebenzi. Futhi mina isebenzi ngoba ngiphuma emsebenzini fanele ngiphuma emsebenzini ngosola endlini khona endlini. Kumele ufike yonke into endlini right. Yes, fanele ufike endlini yonke into right. Sosebenza. Okay. Ngiyaprovide mina endlini. Ngenza yonke into. Ha, so wenza konke sokabili ngisathatha ukuthi yini sigakwenza so2 manje. Fakwazi sibe equal konke sokube equal. Kuyimanje Angithi awusebenzi. Angithi awusebenzi. Okay. Manje Ushuthi ngoba nakho uthatha mina ngoba kumele nakho ngibe ngisebenza. sisebenza. Ngoba nakho ngisebenza. Ufuna kahle kahle mina ungithathela imali yami. Emva kweminyaka emingaka. Ngoba uthandana nami nje ungithandela imali yami. Bengikuthanda hayi ukuthi uthanda imali yakho bengikuthanda. Bungithanda. Indlela obungiphethe ngayo. Bungithanda. Bengithanda indlela obungiphethe ngayo. Bungithanda awusangithandi. Angisho siphela vele ngisakuthandi ke manje. Vele nami bengifuna ukuphuma kuvele kuwena. Wow. Ngoba ngiyakwazi ujola nomunye umuntu ohlala naye futhi endlini. Ukube awubana kuba uthola ngikwazi. Wait, ukuba uthola ukuthi ngithandana naye ubuthi kanjani? Bengeke phela ngikwenze lokho kodwa njengamanje sengitholile ukube usasebenza awusebenzi ukuba njengamanje awusebenzi ukuba awusebenzi mina ngikhuluma ngento eyenzakala njengamanje mina nawe answer my question mina nawe nje ubuvele ukhuluma mina yini ngiyayidelete inamba yakho efonini yami ngiyayikhiphela ukhiphe neyakho uzongiphendula yini ukhiphe neyami la efonini yami uzongiphendula na phinde ngikhulume nawe ngeke ngikwazi ukubhanqa intombazane angikwazi ngeke ngikuphendule okay ngiyakuphendula ngoba vele mina nawe shothi ubuvele ungangithandi phelile Lindo olakho uthando liphela ngokucimeza ubheka seliphelile. Ngeke ngikwazi mina ukuhlala nomuntu ohlala nendoda ngithanda naye umuntu ohlala nendoda bahleli bebonana daily ngeke ngikwazi mina ngibuza ukuthi ukube ubungakuthola ukuthi awusasebenzi ngoba kuyenzeka nje manje esikhuluma ngakuyenzeka ngithi ungasebenzi umuntu ungasebenzi wena shothi ubungeke uzwamkele wena bengeke uzwamkele bungeke ukuthi ayi cha ke ngixolisa umoya ngizokwazi ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu babili angikwazi ukwenza lokho wow angikwazi ngoba ngikunima imali yami ngazi ukuthi mina Kanti uyalithanda nothando. wonke uthinayi lapho uhlele endlini Nothando. usho ba wenza imali ngiyenza uyidla wena bese uyedle nanasi nayisawo angithengi igrosa ngemali enginike wena ngiyenza idingo zami ngemali engisuke nginike wena bese kuthi le engisebenza emsebenzini wami bese kuba yiyo ke engilokho nje ngayo endlini yo ubona ntombazana behluko ke lokho ngayisola Okay, ngayisola Thando. ukuthi ngangikwaziselani mina ngayisola shame Ngicela usukume kuthatha umuntu wakho uphume naye Thando. Hayi abantu bakho umuntu wakho. manje inkinga mina mama phela nje na-ke ngifuna ukuhamba nabo babili mangahambi nabo babili futhi ngizohamba ngedwa No, angikuvumeli. Ngicela ukhethe umuntu wakho. ngicela ukukhethela nje hamba nomuntu ohlala naye mina ayi ngangifaki lapho Uyaphuma kwi relationship? ngaphuma Awusamthandi. sengiright ayisho siwayilike naye-ke phuma kwi-relationship ngoba phela mina bengithi bazokwazana ekuhambeni kwesikhathi ngibahlanganise njengokuthi Sazane. yes njengesithembu Yini esizoyazana? isithembu sikhona Angisazi amadoda ngesithembu. nakho-ke namhlanje soba khona sikhona sizoba khona-ke namhlanje ngiso lesi bengithi sizohlanganisa futhi-ke ngoba nakho singalungilisi ithembu engihlanganisayo-ke okushuthi-ke Wena uthanda bani wena? yabona bengithanda uLindo Ngoba ngoba okay, sasithini isivumelwano senu menisuke eshowe nivumelana ngokuqasha eThekwini nanitheni omunye komunye. savumelana ukuthi sizothola umsebenzi masithola umsebenzi sizobambisana Yes. while ngisho bethiwa lo oyedwa akawuthola umsebenzi lo owutholile umsebenzi Uzobhoha omunye. uzokwazi ukuthi kwenzakala kanjani sayibona ukubambisana lo. buwabambisene namantweni Cha phela ngithi uwawuthola wena. Mina ngibuza ngitholi ukuthi wena ngisazama. ubambisene yini nami Ima sobambisana kanjani ingalo linayo into Kubuza ephathekayo. ukuthi sizokuba vele sibambisene
Bengizosele Mina ngedwa angisathandi mina. ukuba la. Oh. Ngakhona Ngisele ukuthi ngedwa. ngiphume. Bengingedwa mina la. Ngihambe. Yimina obesindwa umthwalo. Ngicabanga ngumthwalo wena umthwalo wami ungisinda mina, usinda mina wena. Uyindoda yakwenu. Awukwazi ukwenza lutho nje abelana. Yima wakwangitshela lento esho manje. Ngikubuza ukuthi endlini akliniwe uzongitshela ukuthi wena uyisebenzi yini. Yini leyo? Manje ubukwenze nje uma ufika endlini lokho. Izwe. Upheka uwasha. Angithi ubuka usebenza wena. Usungakhathele. Angithi uyasebenza ngiyasebenza nami. Ungakhathele yini? Sisuke sikhathele sobabili so I understand ukuthi wena fanele uphumule. Lo engimfica endlini elele kade leli imini yonke. Wena udlala ngabantu wena. Udlala ngabafana. Kuzokwenzakalani ukusuka manje kuyaphambili ke ukuze sonke sophuma la si right kufanele kwenzekeni ngicela ukuzwa ngawe ke Thando. Ukuze sophuma si right la sonke okushuthi ngoba lo uthi ke mina ngihlala ngabo. Ake kube uyena othatha ama responsibilities anango. I-responsibility anango ukuthi babona usebenza njani. Akube yibona abo. Yeah, but bona bathandana obawu2. Uwena othandana nabo. Bazobona misa kanjani bazobona. Okay, wena uthanda bani wena? Angisafuni umuntu futhi sengi right. Awusafuni umuntu? Yebo bani. Awusibheke ntombazane. Ikwenza. Usibheke ntombazane febe. Usibheke. Esinje uyasazi nje. Nazi ngiqala ngawo. Ngqala ngawo. Futhi ngiyakugcina lokho. Angisona nisebe bhuti. Nginqothovu ngintombi yakwethu uzongibona ngisebe yebo nginqothovu. Ikhona nje. Awu. Ngiyaqala ngawo lokho. Nakho nje ngikwazi ukuthi futhi ngiyakugcina. Ngilokhu nje nobabili. Yikho phela ukuthi ke akusalungile. Vele ngekulunga. Hawu akuyikho inkinga futhi lapha. Ngekulunga. Soqala Wena phansi. nje into engabe Ngiqhubeka ngizame inkinga. nomuntu wakho ohlala naye endlini uzohlala phi ngoba umqoshe nje endlini. Uthi nje awusahambi naye. Uzohlala phi ke? Uzohlala nawe. Uhlale nawe kanti indoda kabani? Indoda yakho phela kusiya yami. Uzobuya ngikupha yona. Kusiya phela yami indoda. Eyakho indoda. Ngikupha yona nje. Hayi ngiyayibonga. Njengoba manje nizosuka la uyendlini yakho nawe uyendlini yakho shothi niyohlangana endlini obawu2. Hayi kesho. Uzoyibona. Okusho ukuthi mama akayi kweyami indlu uzoya kweyakhe. Uyamxosha? Hawu ngiyamxosha mina kweyami. Lento nto khona mina cha akazungena. Awusafuna nokuba nayo endlini? Lutho nje Nkosi yami sengirathi ngibongile vele kusho ukuthi ibekwe indlela ukuthi vele ngikwazi ukuphuma kuyena ngoba vele bese ngifundele ukuphuma kuyena ngisho. Awusamthandi. Angisamthandi sengirathi. Yo, kwaze kwanzima. So, akekho umuntu omkhethayo. Ayekho umuntu omkhethayo. Angisakethi umuntu. Uwena uyayibona kodwa lento yenzayo. Uyayibona lento yenzayo. Ubaba makepesi. Uyayibona Ubaba makepesi. Ubaba makepesi. Mana ke njoba manje sesingasenayo ngicela ngizohlala phela. 2 minutes. Ngicela. Uzokwenza njani ngempela indawo yokuhlala? Njoba manje sethi unothando uyangixosha ngendlela Yini khuluma nentombi yakho ungiyeke phansi mina. Angithi wena nje. Kuze intombi yakho lengakwazi ukuvala ufike ngaba nginayo le nkinga manje. Kuze intombi yakho lengakwazi ukuvala mina. Angikwazi ukwenza njani? Ukwazi ukuhlala nentombi. Ukwazi ngentombi? Ukwazi. Okay. Mina ngendawo lapho wena nje khuluma nentombi yakho nilungise indaba zenu. Manje nothando nawe uzofuna ayinto soyilungisa mina nawe mfethu ngiright ngawe lo wacabangela ngithi uthi mina ngidlela ngawe akakuthathe wena ngoba ngathi ngiyasahlala ndawo ngoba ngikahlali ngawe wena ngithi wena nizoba right nobabili vele abagay bakhona emhlabeni Nkosi sami ngayo mina ngikho ke nothando nizoba right nobabili asingiceli. Oh, nangecela ukuthi nilungise nezinto. Nkosi yami angiceleki angake ngize ngikwazi. But ngisuka la nomuntu wakho. Musuku ngizaba ngizojwayela kabi. Right now. Nothando. Uyazi nami mfethu ukuthi besihlala sobabili. Ngisuka la ngizosuka ngiye. Angithi indoda wena. Windoda wena uzophanta ke ube yiphanti ubone njani. Mfethu nawe uyazi sihlala sobabili endlini. Wayile ukuhlulile ukuthi wenze irresponsibility asendlini wena nithi ukuhlulile ukwenza ama home chores asendlini. Kade ngangizama. Ngoba nakho wena uthi awusiyona intombazane ama home chores enziwa amantombazane kuphela. Ubani owathi kusebenza uba intombazane? Okay ke mangasawenzeka ama home chores ke uhambe ke umsebenzi ubuye esebenziwe ama home chores. Uthini ke lapha? Ngiyafana ngihlezi ngikhuluma eyodwa. Hlezi umuntu oyedwa ukuthi akashintshi. But uyacabanga ukuthi akanayo indawo yokuhlala wena uma umxosha endlini? Uzobona ukuthi unze njani njengendoda. Yo. Ucabangani Sandile? Angazi nokuthi ngitheni. Yazi ngiphelelwa manje. What about impahla zakhe? Hayi ngizofika ngimphekele zona kayifike ngaphandle.
ngeke uvume futhi ayiphekeleni. Hayi lutho ngivuka umsakazi ngisho nokuthi angifuni. But usuka khona la kade hlala khona manje nje. Hayi akasavumelekile manje. Awufuni ukuthi nikhulumisane ngalokho? Mama yabona nje angisafuni kwakhona. Okay ke anikhulume ngothando but at least ke indawo yokuhlala ungamxoshi. Mhlawumbe ngizomfunela yabona. Wayile safuna nami ngizomfunisa. Kodwa abe elala endlini yakho. Cha hayi endlini yami ngizomfunisa. Isendlini yenu kodwa ngisho naye ethola noba u2. Uzolala kulo omcabangelayo. Angimazi nje ulindo wakho nje. Ngizoqala nazane nami. Angizi namhlanje niyazana ukuthi ulindo ngimazi ngawo. Usandile. Nakho-ke nizokwazana-ke ngami namhlanje futhi nizoba bangani. Uma ukuthi kufika lapho kuzofika khona nizokwazana. Nothando mfethu. Ngidlala ngani? Ngicela siphume ne-solution right ngiyanicela before sihambe la. Ngiyacela ngeke ngikwazi ukunivumela ukuthi nisheni lenga kanje ngeke kwenzeke. Mekubiza ukuthi siziqede ebusuku singaqeda nasebusuku ayikho inkinga but ngifuna ukuthi niphume la ni-right. Ukuthi nje Sandile noThando bekhulume musu ukuthi uSandile noThando uthanda uSandile noLindo abahlale ndawonye musu vele uSandile noThando ngihlala no2 ungangifaki ngihlala no2 mina sengiphumile angisekho lapho ungangifaki mina ngihlala no2 khulumisana no2 hayi into ezikhuluma niphume nesinqumo ukuthi nenza njani ke noma umbuyisele emakhaya ke umnike imali embuye emakhaya ngoba njengamanje isinqumo ayisho imali lokhu sabuyela emakhaya ngamnika inkinga khulumisana naye hayi into ezikhulumisana ungabuyela emakhaya manje uyafisa mase izinto sezikanje kuyaphoqa kukho kunye. awona inkinga nokubuyela emakhaya Ayingeke kunokuthi ngiqhubeke ngihlale isimo ngisibona sikanje hayi. Okay so noThando uzomnikeza imali yokugoduka. Hayi nami ngizama imali yokugoduka phindele emakhaya kunankinga. Okay kulungile. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi siphetha ngaliphi uNothando una kanjani uthi angamzama imali yokugoduka uSandile. So angazi ke mayelana nokuqoqa endlini ukuthi njengoba ethi akamvumelanga mhlawumbe sazobuya ashintsha umqondo angimazi but i-relationship iphelile emasayidini womabili. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.